Usana lwembongi igama, umzukulu wesalukazi samagama inkondlo, isizukulwane sobuciko. Uthando luyisici yini uthando? Izinyembezi zami zigcwele emagxalabeni akho, bengikhalela kona njalo uma ungibamba ungisondeza. Ubungibiza ngothando. Bengikhalela ukuzwa igama elithi sithandwa ngoba nosithandwa akaliqondi uthando. Washonelwa abazali esabhalansa ingoma yebele likanina. Ngiphuma inxeba likamabuyazi. Ngithungatha uthando kulesi hliziyo esigcwele izinkanuko ingakho ngimanxebanxeba ngisho. Ukuxakela kwakho kwami inhliziyo bekushiya ingozi engeqiwantwana nanini na. Bengikubiza ngawo wonke amagama. Ubuvuma kanye nami uma ungisengela ezimithiyo mina bengihluleka. Ukukufanisa nezinto ezinhle ingakho bengiphuthula ngokufanisa amaqabunga nawe uma ngiqabula. Kulowo mthombo wakho wamanzi okuphila mina bengizizwa ngiphilile ngaphansi kothando lakhiwe ngesisekelo samanga nosimanga. Usamangele ukuthi sahlukana sisabe ngaka ibanga kwenzeni ngimkhumbuze ukuthi awumdingi umuntu osuka naye kude kepha udinga umuntu ozoya naye kude thina umphethe ingubo yami omunye. Futhi naye naye uke wagqameka ngenyanga yothando. Usho kanje inhliziyo yakho iphethe ngesandla sakhe sokunxele ifaswe ngamabhandishi nesiqalo. Uthi isipeleti esangena ngapha saphumela ngale sifakwa komunye owathembisa izulu nomhlaba. Uthi labafana bafika beqotho bethembisile. Kanti bachambusile kuhle kwabafazi beguyile. Futhi sanahlezi ungcono wena. Mina ngenyanga yothando nganikela ngezipho kwanganela ngayithola senginikela ngisho nangesicu somzimba wami imbala. Uthando luyisici yini uthando? Izinyembezi zami zigcwele emagxalabeni akho, bengikhalela kuwena njalo uma ungibamba ungisundisa. Ukungibiza ngothando. Bengikhalela ukuzwa igama elithi sithandwa ngoba nosithandwa akaliqondi uthando. Washonelwa abazali esabhalansa ingoma yebele likanini. Ngiphuma inqina likamabuyazi. Ngithungatha uthando kulezi hliziyo ezigcwele izinkanuko ingakho ngimanxebanxeba ngisho. Unxanyela kwakho kwami inhliziyo bona bekushiya ingozi engeqabantwana nanini na. Ngikubiza ngawo wonke amagama. Ubuvuma kanye nami uma ungisekela ezimithiyo mina bengihluleka. Ukukufanisa nezinto ezinhle ingakho bengiphuthula ngokufanisa amaqabunga nawe uma ngiqhamuka. Kulowo mthombo wakho wamanzi okuphila bengiphile ngaphansi kothando lakhiwe ngesisekelo samanga nosimanga. Usamangayo ukuthi sahlukana sisabe lingaka ibanga kwenze njani. Ethi umphethu wengubo yami omunye. Uthi naye naye uke wagqumeka ngenyanga yothando. Usho kanje inhliziyo yakho iphethe ngesandla sakhe somnxele ifaswe ngamabhandishi nesiqalo. Futhi isipeleti esangena ngapha saphumela ngale sibamba omunye wathembisa izulu nomhlaba. Futhi labafana bafuka beqotho bethembisile. Kanti bachambusile kuhle kwabafazi begoyile. Futhi sana futhi sana hlezi ungcono wena. Mina ngenyanga yothando nganikela ngezipho kwanganela ngasithola senginikela ngisho nangesicu somzimba wami imbala. Engakuzwa kanjani amandla emntwini vele ongenamandla. Akuzukhuluma mina. Kuzokhuluma unembeza ngaphansi kwesiqu somzimba wami, akuzukhuluma mina. Kuzokhuluma amaphimbo abantu besifazane ahlukahlukene uma uwahlanganisa ungafunga ulalela isililo sikaNowa, uNowa. UNondumiso siyamazi. Bekuyintombi emhlophe ebinyathela ngabantwana bekunanela ngisho nasemhlabathini imbala. Ukumamatheka kwakhe kona bekuyaye kudala umonakalo ezinhliziyweni zabafokazi. Kepha inkanyana. Ngegama lothando ikwazi ukuhlukanisa umphefumulo wakhe enyameni ube nzima. Uboniwe ngomlomo kulungiswa ngomlomo bese ngeke isidingo. Sokumfaka intambo umlengise njengothayi emqaleni ubenzeni. Kuthiwa ziyohamba izinsizwa kuyosala izibongo. Bahamba oyise. Nasala nezibongo nahluleka ukubafuza nabulala onina nodadewenu benzeni. Kanti luyisici yini? Kanti luyisici yini uthando? Luyisici yini uthando?